Alright, ngikubingelele ke mthando zemidlalo engalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje mntana sekhaya awulike ivideo ebese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification ke uma kukhona ke ivideo esifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer rumors akhona ke kuyona ke iBetway Premiership sokubhekela lapha ke kuzona ke ezimnyama Orlando Pirates ke udaba oluvelayo ethoke lapha ke ibhakabhaka elifuna ke lapha ke umgadli ongokudabuka lapha ke ezweni lase Kenya aphinde ke agijime kuyona ke iclub yakhona ke lapha ke ezweni lase Kenya lapha ke eNairobi. Kuthiwa ke impela iOrlando Pirates ifuna umgadli ke lapha ke uRyan ogama ogijima ke eze striker. Kuthiwa ke impela iOrlando Pirates ke yakhulumisana nalo ke iqembu lapha ke iTusker FC yakhona ke lapha ke ezweni lase Kenya ke impela ke lama transfers singawalindela emakuphela ke yona ke le season lapha ke ngayo ke lapha ke inyanga kaJuly ngewindi ke lawo ke ama transfers. Impela ke yona update engiphethe ke njengamanje like ivideo ebese ke uya subscribe kuyona ke channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona ngoku-update ngawo ke ama transfer rumors okuhlanganisa ke nawo ke ama confirmed transfers ke manje ke video ethu ke sibambela nisale kahle.